Yeah, asiphileni impilo, singabanaki abasigxekayo, ngoba vele izinja zikhonkothi imoto ehambayo. Yeah, sazokwela production. Ngoba nginamali pho-ke umshayelani owabo umuzi ungcono, pho mina ungibulalelani? Nengane zakho zingcono kunami, pho ungifunani? Unakho konke, awusweli lutho, mina ungizondelani? Ngithi ngoba nginamali pho-ke umshayelani owakho umuzi ungcono, pho mina ungibulalelani? Nengane zakho zingcono kunami, pho ungifunani? Unakho konke, awusweli lutho, mina ungizondelani? Anginamali, anginalutho, manje mina ngenzeni? Secacile, awungifuni, ufuna nje emathuneni. Makunzima ngilayitha isibani, ngibese ngihlala ethembeni. Nami ngisazi la kule mpilo ngizofela olamulwa ziplazini, egazi liyaphalala, hluleka nezazi. Manginesono ngitsheneni, nami sengidinga ukwazi. Khala kuwe mtshali, nami ngisazi ngishayelwani. Ingane zakho zaphumelela, pho mina ufunani? Nakho konke, awusweli lutho, manje ungizondelani? Mina kekho sengangisiza, bonke banosathane. Mawungibulala ngingenalutho, uthi uzogainani? Ngoba nginamali pho-ke umshayelani owako umuzi ungcono, pho mina ungibulalelani? Nengane zakho zingcono kunami, pho ungifunani? Unakho konke, awusweli lutho, mina ungizondelani? Ngithi ngoba nginamali pho-ke umshayelani owakho umuzi ungcono, pho mina ungibulalelani? Nengane zakho zingcono kunami, pho ungifunani? Unakho konke, awusweli lutho, mina ungizondelani? Ukuhlupheka kulo mhlaba kazafanisa. Asibabingelele abalaleli. Sinamukele nonke abalaleli. Unakho konke kwakho, pho mina Iyona i-radio yethu lena, i-classical Ayas radio station live. Konke kwami ukuthathile. Classic. Mfo wangwadla. Angikwamukele, mfowethu. Mfo wangwadla, sisebenzisa ipeni nephepha manje, sikhuphe emlomeni kuphela. Ah, kuphela, mfowethu. Ah. Manje okay, sithi besibadedele yona i-MDKS. Awu madoda. Ungishiyelana. Ungishayelani, Ungishayelana, abafana bawuhaloti, mfo. Hayi, yakhala, yakhala, yakhala uhaloti, uthi ungishayelani ngoba Oh. nginayo nemali le. Ufunani kumina? Ungishayelani ke? Hayi. Hayi wonke wena mfowethu, hayi sibafisela inhlanhla abafowethu abacula wona lo mculo abasemakhaya, ngoba bayothi mhla bephumelela, hey, kuyoba kubi, mfowethu. Pasopa, pasopa, pasopa. Kuyoba kubi, mfowethu. Hayi. Hayi, asiqhubeke, classic, asiqhubeke. Ingoma emnandi ke le besiyithola kuyona ke iMDKS, sithi ungishayelani, amajida wakhona kwaHalodi. Sithi khuphukani bafowethu, qhubekani nengoma yethu yenu enhle. Sibingelele bonke abalaleli emakhaya, sinamukele, siyabonga ukuthi ke ukhona ke kulolu hlelo ke lwethu. Asingahlali, asingene engomeni man, mfowethu. asingene engomeni na ingoma. Okay, mfowethu, phambi kokuthi sihlale ingoma, siyacela ke kubamameli bayo iClassical Ayas Radio nofisa ukuthi athumele ingoma zakhe ukuba simdlalele, angasithola kuyo yona le number, angasi WhatsApp futhi 072 5894925, 072 58 94925. Mfowangwadla, awuqhube, asiqhube, mfowangwadla. Hayi, hayi, asambeni, asambeni. Sikhula lapha phansi, i-ghetto crew ithi isiphiwo. Abafana bayo lapha basuka khona lapha, basuka khona lapha eKokstad. Ekhora. Awusiphethe ikhora manje. Ya. Manje asicakaze njengembali, sinike umfutho wamabhali, nangona impilo inzima, ntwana yami, ucela ungakhali. Ngale siphiwo sale rap, ngithanda ubonga umtyali, singikhipha busy day and night, ngivele ngizizwe ngumdlali. Manje asicakaze njengembali, sinike umfutho wababhali, although life is hard, ntwana yami, ngicela ungakhali. You got no power, make rhyme when I clean the street light. Yes, I'm tight, Tulukisa umrap ahaleli straight. On the mic, incenga nxeki, 'cause I'm black and you white. Abazali bami bangifundisa, bangitshelwa so what's right. Bathi ngifunde emhlabeni, plus ubhekene life. So one day ngibe nabantwana nomzomkhulu and the wife. Zoqeda isigela ngabe ithwela khona la ngazulahleka. Abaningi bangangihleka, mari rap angazuyeka. So rhyme abangakufuni, ngizobadipha, zodideka. Hlonipha nabazali babebhekisa ubobheka. Emhlabeni ungaba rich or ubo-poor, uyaxakeka. Akunandaba bangagxeka. I-rap ngizofanayo ngoba kufana bangayizeka. Ngithanda ukubonga umdali ngale siphiwa ngayo so. Isikhathi ngomdali ngesi siphiwa nginike sona. Ah, asibonge kakhulu lapha kuyona ke iGhetto Classic. That was a ghetto. That was Esiphuma a ghetto. phansi, mfowethu, okusiyethi. Oh, KSD. Hey, 5 minutes past 10, libumbene ihora lethu laphana kuyo i-Classical Ayasa Radio. Uyazi what I'm feeling about right now, ngizokushisa. Kuyashisa la studio, madoda, hey. Kuyashisa, Izingoma mfowethu, ezidlala la, manje. Hey. Izingoma ezila. Bayabhala abafowethu. Ewu, ewu, ewu. Bayabhala, mfowethu, hey. Ewu. Hayi hayi, kubi. Kubi. Kuyashisa. Manje ngiyabona kumele singene kuyena umfana lapha, uSibu the First, Mighty Touch the Sky. Isiphiwo sibusuka kusona isiphiwo mose iGhetto Crew. Mfowethu. Asike sive uSibu the First. Sibu the First, awubavuza bakho. Ukuphi, mfowethu? Baby, baby. Amen, amen. Uyancoma mte. Ah, baby. I love you so much. So much. Ah. Feel me, baby, now and then. I'm a superior. First person in your life, like mommy in the stereo. Can't stop dreaming you. Wish I can hear you. Turn up the wireless, hear me on the radio. I'm propagating the word that I'm your man, yo. Hey, yo, I'm super cool. I'm magic man, go cool. Sorry, my crew, now I'm stepping with my baby boo. She's up to big because she feel me. I can't let it down, come be your baby. Oh my God, she smile on me. What the check was smile, moving like the baloney. After this, now I'm taking to the salon. If I will make it beautiful, put your pride on me. On my heart, the stop and the music, I promise her. Never take another duty because the duty came down the weapon on my own. Touch the sky, yeah. Ah, touch the sky, yeah. Touch the sky, yeah. Ah, touch the sky, touch the sky, touch the sky, yeah. Touch the sky. Ah, touch the sky, yeah. Touch the sky, yeah. Now touch the sky, yeah, the sky, yeah. I'm in the time, been in my line, high pressures in my line, keeping this sentence in your mind. Shout that word out, tell my mind. Like a demand, I was in the mind, singing some nasty down, down, down. And they put it up, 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 open in my eye, blah, blah, blah. Now I talk too much, blah, blah, blah. I was a big player from my team, then I want figure 1, 2, 3. I thought who will I go like three? And on the clear way, good like three. And come back, come and come like three. I come along, and I come by me. I don't want to be like come by me. See at the car, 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 car. Time go ready. Ah, that was Sibu the First. USibu the First yellow classic, obe besibambisa izigay la. Usayiyona iKokstad? Sisibhakabhaka. Ya. Usayiyona iKokstad? Ya, usuka khona eKokstad lo mbhemi, Hey, ngiyamazi. kuyabhalwa eKokstad, mfowethu. Ah, Liyasetshenziswa ipeni Ah, nephepha, akulalwa, ingqondo nje iyasetshenziswa, akulalwa. Hayi, Iyasetshenzwa, asikho mfowethu. isikhathi. Asikho Ngiyacabanga. isikhathi, asikho isikhathi, mfowethu. Asikho isikhathi. Manje classic. Ngathi singayongena kuyena uMaster D lapha beno Access. Okay, mfoka. Uthi small. Osmall. Mangaba sibuya laphayana, Mathintshawuzela. kunensizwa efikile, kunensizwa engiyibonayo la e-studio, iphansi phezulu naye. Ngiyibona ingena lapha etoilet, engathi ngiyayazi leya nsizwa, ngake ngahlangana nayo. Angifuni kuyethula, mhlambe kungenzeka ukuthi ucabashe lo. Angifuni kuyethula, izozethula yona, bafowethu. Ungaphuzi simaseko, mfowethu, awufake yena uMaster D. Hayi, asike sizwe uMaster D. Bathi osmall bahamba naye uAssess. Uassessa. Jova. Aish, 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 aish. Sazoyibhekela uSmall ngala, ngizwile kuthiwa bakhona kanje yabo. Lo wasesizongifakela bese. Eish. Wani ngifika ngibeka ividiyo eceleni la, ungangitshela ukuthi kumele ngihambe uma ngifuna ukugqema, ngifuna manje uSmall ozostrima mangena, hhayi udango ozolimele bangisidine efuna ukushelwa. Wena Access, uthazwa yini mangabe urepha, he? Bese uma ngirepha ngichaza boloko bakufensa, ngiyakutshela mangena mina bachazeka impela, bese ngiyahleka phela, bathanda ukungishela, babheke mavele intombi zabo bayaziyeka. Bathi yasesiyabamba baphetha ngeke. Ukuwathole nje ama-groupies amajita agcina khole mawushisa hlambe bayithole bakushisa uwisi. Yebo bakhona bafisa ngabe bakuthola manima awunjani ke wahlangana nentombi eke yakutshela. Uyaphi lapho yazi ngiyakucapha usuqala ukugwegwesa mangasho ngathi ngiyablanda Yazi ngakho usile ngibuze wena. wena. Yazi nawe right lapho kodwa mina ngifuna ukwazi akutshele kanti why ngithanda ukusibheka emuva. Yes, ufuna ukungikhipha izimfihlo ngibuka wena asesa lento yesasenze nje ibentulu vele ungifakele osimoliva sempumalanga Hhayi, ibubu manje angeke, Master T. khathela amajeni osisi basemduba. Ayisuku uyabubula mahlula niyadubula wathula ngikubuze phendula ngifuna ukwazi khuluma ngiyanuka nina bafana ngithanda into ehlala emuva wena khohlwa ngeke ngikufakela bocherry basempuma. Zingane barekhaya ngifuna usimona fresh ondlela kusemnyango. Woza, woza, sikhupha ngesigubhu selokishike siyasho. Zingane barekhaya ngifuna usimona fresh ondlela kusemnyango. Woza, woza, sikhupha ngesigubhu selokishike siyasho. Manje ungaba nale ngane zasempuma ufuna ngivuze uqaba ngishele wena mana isuka. Hhayi. Classical Ayas Radio masibuya laphana emakethe imizuzu ewu12 lishayile ihora lethu laphana. Aha. Njengabe Mfowethu asapho simaseko mfowethu. Njengabe ngikhulumile angike ngidedele wena kulelo tafula elingalapho njengabe ngikhulumile ukuthi kunesivakashi sethu uthi ubonani lapho kulelo tafula. Ewe mfowethu hayi asivele sidedele yona lensizwa mfowethu. Asike sive mfowethu lensizwa ukuthi siphatheleni. Hayi abalaleli fanele ukuthi bayayazi. Engiselele ngayo ke laphana inkanyezi iphi ikhona ke laphana inkakhara ke ikrasha yamadoda sikize kubalela kancane kusukeni kwathi sesikhona na ukhona ngikhona kwathi ke kungathathi kodwa ke nawe ngithi uphathe ikhothu le stars ngikubalela nawe nyathela amakhafu score ngithi ke nonokhela ungamkhohlwa ngoba kodwa sisuka kude nalendaba. Umhla ka-1 November kwasolalela kwasoswa indaba yethu ungayisabi wasibonke ke madoda. Check it. Yo, thank you. Women 24 hitting with a god. Expressions are positive, ngizodlula ngixoxa umbotho. Bathena basifuna siphelele ke lana singashoti. We option izwakala nengane inesamabhodi. Ngiri bullet, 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 bullet. Ibhamu zingana mathwekani lana nwalele. Ngiphethe, ngibheke, ngibize ngisondele. Bangene bahlehlele, gagara bayivulele. Babone ngi-on ikhamera uthathe the moment. Sengibonile ijabile lana umlando uzoqhubeka. We coming with intentions of breaking the strong record. ZD exclusive zinja zama swakhonkosi. Sesikhona ungabona kodwa ayungaphathi sedabuka sesikhona ungabuka kodwa ayungaphathi sedabuka. Ake ngiqale ngokembonga babeswisela phansi bengasiniki namathuba ngesibethile. Awu, madoda. Ya kuyashisa. Kuyashisa studio. Ama fans ngathi awasebenzi angazi noma mhlambe sidinga abalandeli yini. Bathi ubale Mfowethu nsizwa, asikwamukele. Eh kunjani? Ngicela ubulise konke nabalaleli bethu ya. Ngizoqala ngibingelele nje insizweni ekhona la ekhaya. Uclassic benaye umAinos Ayanda khona i-radio station i-Classical Ayas radio station obingelelayo uCrasha engagara mfana wale Mzimkhulu madoda. Yeah. Oh madoda. Oh. Amen. Yeah. Eziphuma phansi emzimkhulu. Awusho ke ndoda namhlanje ke usembele ngani? Yini esingayilindela kuwena? Kwenzakalani album? Kwenzakalani nje? Hayi, last year nje, mangabe kuzophela unyaka nge-1 November, ngiyane nga release EP, Inkanyezi EP. So manje ke into engathi ngibhizi ngama music video, bengishoota music video we Nyathela le Cheese Boy, mfana omdala, so uwona ozophuma kule nyanga lena, uMarch ne. Yeah, mash. Yena ibona music video ozophuma then umuntu mangabe emakhaya ke uzobe aphinde futhi ashoot music video To The Stars ne No Girl. So nje into esingayilindela manje ama visuals athi nje lapho sobe khona sibona ama music videos, ama live performance. Hawu, asikho isikhathi Uyasebenza, sokuphuma. mfowethu. Asikho isikhathi sokuphuma. Awuhlalanga phansi, mfowethu. Hey madoda, iyakuphumuleki madoda nalo. Setshenzweni, bafowethu. Ungikhumbuza intonga, untonga athi uphumula kanjani, umbona uhleli phansi kubuya izulu. Awugibela phezu kwendlu. Ulibona. Phezulu batshele. Hawu madoda, hayi, insizwa ke lena ke uCrush Kiyona Ingagara ke esiyiphethe lana ke namhlanje, yona esibusisayo. Ngagara, kunale ngoma bengingayizwa kuthiwa uyenze no Phoshano. Awungicacisele ngayo, sisuka kude. Yeah, exactly. Yeah, we made a song with Pushana. I think it was late 2019, yeah, of which is last year. So, yeah, I'm so grateful to have an opportunity to work with that lady with a beautiful voice. So nje fethu, that song isazoba no music video nje soon. We're gonna be shooting a music video sisuka kude wayo futhi wethu Poshiana. So nje fethu, it's a hit fethu, I can assure that. Hit after hit, asike sive, mfowethu, le ngoma. Sike sive nje kancane nje. Awu madoda. Ew. Sike sithinte lapha ya. Siphethe yona ke Ingagara, iyona ke Ingagara ke le, ithi sisuka kude. Kwangena Ifisharishile kwayo. Intokazi lapha ya uPhoshano. Sisuka kude, angazi ukuthi bekuyiwaphi noma. Kodwa kona kiwa kwampumelelo, kodwa la kiwa khona. Kusekude lapho siya khona, esiya khona. Ngizobambelela, ayiwaseceleni nguwe, nguwe, nguwe. Kusekude lapho siya khona, esiya khona. Yo, lento le azange imali, yaqala lula. Ngisakhumbula the first day, baby, we met. I didn't hesitate, I got straight to the point, 'cause what I felt was from the Father God. I can't deny the fact that, honey, I'm loving you. Vele kuthi ngisangane musu uthi I'm loving you too. Izwe namudlala iqhaza, wena you more than good. I'm too happy, akekho wesithathu nje, sihlala sithu buka your kisses, hugs and touch icon. Hawu, sisuka kude. Awu. Sisuka kude. Crasha Ingagara noPhoshiyano, madoda. Yazi mfowethu, okungithokozisayo mfowethu. ukuthi le artist lisuka phansi emakhaya, mfowethu. Emakhaya. Lisuka phansi emakhaya, mfowethu. Awu madoda. Mfowethu. Ungakhona wona ukusifreestylela, mfowethu? Ukuhlale nje. Ufuna lesamahhala. Ewe nje. Kungekho nje beat nje. Hawu, shentshweni phela, thina sikhule ngenkathi zama freestyle. Awu madoda. Sure. Ah, thank you wemelody for hitting with a call. Expressions are positive, ngizodlula ngicova umbotho. Bathena basifuna sipheleleke lana singashodi. We-option izwakala nenganeni samabhodi. Kiri bullet, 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 ibhamu zengane amathwe egani lana nwalet. Ngiset ngibheke, ingibize ngisondele, bangene bahlehlele, Ngagara bayivulele, mabone ngi-on icamera, uthathe le moment. Awu madoda. Hey. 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 Awu madoda, awu awu. Hey. Awu. Uyahlala, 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 mfowethu. La kule freestyle engiqaphelayo ukuthi khona amagama abantu abomaboningi, abo Onyx nabo bani bani. Ischeme lesonke lesi. Hayi, kahle kahle phela manje music ifethu lapho uveza impilo yakho. So uyabona nje bangibala bomaboneng, ba on ama camera, bo cameraman la, uyabona o option abantu sisazi baphatha ingane namasamabhodi, so uyabona. Ya. Hawu madoda, masiqhubeka ke, esiyabonga kuyo insizwa ebe ikhona namhlanje kwi radio yethu iClassical Ayas, bokuyena uCrasha Ingagara, umfokanzimande. Nabanye ke abanga. Abangakwazi Abakwazi ukufikelela kwi-Classical Ayas bangasithola la kule number 072 5894 925, 072 58 94925. Ewe, masiqhubeka, asiqhubeka mfowethu. Udisaster. Asiqhubeke, Ayas. Udisaster busy uthi yena hayi imali yebhazari imphethe kamnandi. Uthi udla imali yebhazari lapha khona. Sengihalelwa kuyizwa le ngoma mfowethu. Hayi. Angisakwazi ukuzibamba kahle kahle. Uyifake Ayas. Baby please woza nabangani, batshele bangawara mabathula phethe imali. Baby please woza nabangani, batshele bangawara mabathula phethe imali, phethe imali. Sodla imali yebhazari, yebhazari, sodla imali yebhazari. Thina ugcwale, ugcwale la thina slide, slide la thina slide fana zinkwari. Oh please woza nabangani, batshele bangawara mabathula phethe imali, phethe imali. Oh please woza nabangani, batshele bangawara mabathula phethe imali. Sodla imali yebhazari, yebhazari, sodla imali yebhazari. Thina ugcwale, ugcwale la thina slide, slide la thina slide fana zinkwari. Vele fana heresi ya Kenya. Senamnyakazo mfana la esan. Lale nyuku ngapha nayo iya reflect ayina kanjani mfana kumele sikhande plan. LQ verse I hope you on the mood. Ngoba namhlanje inkwari izoqala eYellowwood. Bese ngenkathi ziyawe ejuti sikhasha ke nabantu lapho siphuma ngeKenzoni. Sodla imali yebhazari, sodla imali yebhazari. Yina ugcwali phela thina silali, phela thina silali mfana kusinkwari. Asimane uthenga iplaki for abantwana baloyal. Khululeka vele sola le royal. Wena please woza nabangani, batshele bangawara amapathula phethe imali. Kushiya isigubhu sibhenge ubusuku usuku. Lonke ubusuku sibethe ubuthununu. Liwunyuku kuphinde kudliwe umuntu, dliwe umuntu iphinde iphele inyuku. Piki piki mabelana lana, sala sala hope uyangifrustana. Woza lana wena sengiyakuthatha, phela mina never ngivaye ngaholanga. Yebafethu ngizwa ngathi ngiyasha. Bayisuka lo mntwana uyangichaza. Wena, yo wena, makashona phansi ungenzela ama-aya. Lana wena, ngiyakutshela mfana lapho ngizomshaya. Baby please woza nabangani, batshele bangawara mabathula phethe imali. Baby please woza Awu nabangani, madoda, udisaster. Disaster. Awu madoda, sidla imali ebhazari. Siyidla la kwibhazari kule game. Awu madoda. Bamameli uyena ke laphana udisaster odla nokusebenzisana nayo insizwa yethu uCrusher Ingagara. Bathini kalapho mfwa Ayas? Angazi mfowethu, ngibona isingcingo, bowushiya inamba yena ngingababambi, asike sizwe. Ey, labantu bafona befoni. They are trying to call us. Thina ke siphuma esike safunda isilungu mfana kithi. They are trying to call us. To call us. We have to accept them as they are. Vumelani abantwana beze kimi. Ewu phela abafowethu ngoba naku ke sibahle isilungu siyazibhutshukela ke kulabantu abahle ke. Nayi insizwa sike sibambe mfowethu. Sikubambile. Hello. Hello. Yes, unjani? How you doing, gentlemen? We are fine, man. How are you? I'm Ibambekile. Awu madoda lensizwa. Siyabaleka, siyabaleka, siyabaleka gazi. Hey, ithina nabonye kuphela abantu abanekhono lokukhipha le nto. Oh madoda kule nsizwa siyabaleka mfowethu. Hayi, asike sidonse no-Abdus. U-Abdus akagquzule. Esabeluku. Let's go. Yeah, you must have. Gabi Gabi, yeah, Kuzula, you don't have. Not on your PC, not on your phone, go and send clear. I'm a messiah. You check a Superman or alcoholic, and when it's time, I raise the bar higher. Wow, you glad you got a chance. Still a fella, my food in the stage, you're doing up two dance. I told you hip hop is not for babies. I'm not underground, cause I don't never need any funeral service. You busy feeding off other people. Now it's 7, but I don't feel your shit. Benz ushaya isiteleka. Rip is my middle name, masu grand boy teleka. Feel like a pregnant girl, esibhedlela nawe hleleka. War music, baduze lethu udlame. Da, he's eating standing, udlame. Given the fact he kept away. Umunyawo sasebhuzwini, so you never ever bootleg. Umhlaba uzobuka, uzokhuphuka, inhlanzi izoluka, imoto zokhozola. Yeah, ngizake duzula, ngizake shukumala, sengishukuma. Umhlaba uzokhuphuka, uzokhuphuka, inhlanzi izoluka, imoto zokhozola. Yeah, ngizake duzula, ngizake shukumala, sengishukuma. Le track ingayifuku, I'm a punchline Toulouse. Yadlala le track indala kudala ngethulu. Thothi uzobamba, you still making a mixtape. Umuntu odivosile already has an album. The shoe won't fit cause you're wearing a size 2. Track so dope, it was deserving a part 2. Kuyahlanya when I perform. Mase ngirelease, fika the umbrella cause I'm cooking up the storm. Still usakweleta nale mali yama-school fees. Yini ya, namanje ubhala ngempela lomsizi. Hayi la, inkolo zenze zasicabange. Ngithanda ngezabile ngosuku lokhu angenza isitabane. Bathi kazi bayibona into enje, ngijwigeleke samanisize hip hop ajoin i-house. Okay, 26 minutes past 10 lishayile ihora lethu kuyo i-Classical Ayasa Radio. Aha, that was Abdus Quzula. Ewe madoda, awu asike siye emakethe, sike siye emakethe bafowethu. Siyodayisa. New KFC Streetwise value meal with the Papa. It is better rather to be a fool than to be an empty. Oh madoda, masibuya laphana etolo. Sibuya ngobani mfowangwadla? Ah, mthinaye insumansumane. Insunami no insumansumane Abdus. Insumansumane. Abdus bavele balandelana mfowethu manje Mthinaye. akazi noma ngiyathideka yini. Ola, Ngoba baningi ola, labantu ola, bangidida. Ola lova. Ya. Ola lova. Wola lova. Asike sizwe mthinaye insumane man. Hey. Inyosi lapho MBC ngizwe. Angisakhula ngifakwe emathangeni kuthiwa mayedwa umntwana khule ngabe emalahleni ngotebane bafana gcwele uhlakahla buza umjakaja ngizoliqakaza fika umthakathi ngigqisha phakathi ngihluba umhlakazi ngiqonda ufakazi ngibiza ihaqazi ijoke yomphakathi khala phakathi ngibhinya phakathi ngibhoda phakathi wena bokhala kwathiwa mnikeni ijanono yakhe nyama yakhe imoto yakhe agqoka amapijama akhe mina bengikhala kwathiwa futhi iphumele emnyango ngazokewula kusho impama ngiphoso ngale kothako nina nijabane ebhedeni yenu nala nothedibe thina samahanzolo sithi sala sasivutha phe mina bengibhala inamba imithi sonde yokulamba kwethu dlala ibangulaka sikho isikhathi sokuhlekela usidumo bekumele akabuya kaka futhi ukakiswa ngehluku njengokuchama nokuchoma nokubuka sizeke inyamafato mafafu nochisibwentshela su thina izinja thulubu letha ubhobho ukushisa kusuku uqaqinamba bajuluke holalo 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 amafato mafafu nochisibwentshela su thina izinja thulubu letha ubhobho juluke holalo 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 abeningiqeda masekumisa masake sathane. Wola lova, wola lova, wola Ola, lova, ola umthinaye lo insumane. Awu madoda, 2 minutes. Aha. Imizuzu esele bakubumbane lona ihora elinomona Ewu. kuyo i-Classical Ayas Radio. Classic. Hey. Siphuma ngani mfowethu? Mfowethu sophuma ngo Young Cannibal ethi mina ngiyinja. Ngaphambi kokuthi siphume abantu bakwethu siyazi ukuthi i-coronavirus engathi ifuna kulokhuza ukuzenza isikhondla khondla kulo mhlaba wake South Africa. Ewu bantu bawethu esayingenile South Africa. Usuku nosuku lo ngiva kuthiwa ikhuphuke ngesibalo esithile manje kumele sizithibe bafowethu ezintweni ezingaba nokungcola. Bafowethu nake endaweni nje ezabandakanya abantu abaningi masizameni ba singasondeli kulezo ndawo. Every time before ubamba ukudla uhlambe izandla zakho. Masingabambisana nje ba We should do that. African kungakuhle, singasinqoba lesi. We should do that elbow greeting rather than shaking hands. Hey bafowethu, sinithanda nonke, asike siphume kanje.